kufanele ngibonge kuwe baba uKhuzani lapho ngibeka khona ndoda inhle lento ayenza kimi ibe kumele ngibonge nina besilo nina bakamdlokombane kuphina kuphi la kufike khona lombukiso sayimini uFonkeshe ngicela ukunibingelela lapha ke umculo namaskandi ilento ekuthiwa indlala into esingayazi into enjo esizwa nje ivideo yami ke ngizoyenza njengamanje izokhuluma ngendaba yokuthi ukhuba umfowamphongose uKhuzani uselikhiphile usuku azokhipha ngale album usenqumile wathi umhla ka 3 December 2021 vele umhla ka 3 December usuku lakhe lokuzalwa useshilo ukuthi ialbum yakhe iyophuma ngawo umhla 23 insizwa yakwaNgubane lapha uShubule Nkezo ike yakhuluma lapha ku Twitter yathi one can argue that Khuzani doesn't need to release an album this year. I mean, Ijele is still the soundtrack of all the festivities. He has a show coming up, airing on national TV. He has booked almost every weekend. Eyani album. Kodwa ke eqinisweni lento ekuthiwa iconsistency ibalekile. Khuzani selokhu kusuka ngo2011 inyanga nonyaka uyakhipha futhi ushaya ingoma ezimnandi. Asikho isidingo sokuthi ayeke italent esakhona. Uyohlala aphumule adla ama royalties emase kumele singasavuma umzimba wakhe ukuthi urecord. Lokhu kwe TV show nomthandeni uzoba nayo TV show ngisazoyenza ivideo ngayo. Into le umele uqhubeke baningi ama artists angwanye ama genre nawa busy nelokhuza ngama show afuthi busy nje ngokushaya reality shows. Nomfowamphongose nje wenza kahle album iphume sohlala silindele njengamanje nje sisemlindweni silindeze emnothweni sayimini uFonkeshe ngicela udlule ngo like no share no subscribe.